Usekhaya uhleli kwakho ukuba sikunikeze izwi lesithupha leli zwi namhlanje engifisa ukuthi silishare nawe lapho ekhaya mbukeli wami izwi lesithupha uJesu alikhuluma esesiphambanweni lithi sekwenzekile konke angenhla asekhulunyiwe kwadlula kuona uJesu ethi omile leli lingelesithupha kwelilandelela ukugcina emva kokuthi kade esethe womile bamnikeza uviniga lithi iBhayibheli kwathi kuba esewamukele wayesethi kufeziwe wagebisa ikhanda lakhe wafa. Ngifisa nje ukuthi mbukeli wami sibheke lento ukuthi yini uJesu le athi ifeziwe. Ngamanye amagama noma ngamanye amagama le verse noma lento esho uJesu esiphambanweni ethi kufeziwe wayesho ukuthi noma waye recognize ukuthi his suffering is over and the task is completed. Okusho ukuthi ukuhlukumezeka kwakhe konke ukuze kusindiswe thina kwase kufike ekugcineni kwafika ekuphelelisweni kwakhe andi ekuphelelisweni kwakho nomsebenzi naye aye uthunywe ngubaba ukuba awuzele emhlabeni ukuba azo sihluphekela ukuze sisindiswe thina wayesewuqedile. Okusho ukuthi in other words his obligation was fulfilled and his work of the cross it was achieved. Okusho ukuthi umsebenzi wesiphambano uJesu waseyuqedile. Ma ethi kufeziwe uthi kufeziwe ngoba ma uzofunda kahle incwadi kaJohn kaLuka chapter number 4 uverse number 13 umsebenzi wakho oqala lo awuzele emhlabeni ukushumayela ivangeli kwabampofu. Umsebenzi ayewuzele ukuzoshumayela ivangeli kwabampofu. So uma ethi kufeziwe uthi konke enguzele emhlabeni ubaba ngithume khona sengufezile senguqedile. And number 2 into ayizela emhlabeni John 10 verse 10 lithi iBhayibheli wayezele ukuletha ukuphila uthi isela alizanga kodwa lize ukubulala nokubhubhisa uthi kodwa mina ngize ukuba babe nakho ukuphila babe nakho kuvama. Okusho ukuthi ngamanye amagama enye yezinto athi useyigqibile wayifeza ukuthi ukuletha ukuphila phakathi kwabantu emhlabeni. And mawufunda uJohn chapter number 1 verse number 3 uJohn uqala chapter number 3 verse number 8 iBhayibheli lithi yiloko akuzele emhlabeni yokuba adestroye umsebenzi kaSathane. Mayisefikile emhlabeni konke okwenzeka kuye wayezele ukuzonqoba imisebenzi yobumnyama kaSathane. Yikho phela uma esevuka athi ngiphiwe amandla onke emhlabeni nasezulwini. Umsebenzi ayewuzele emhlabeni. Luke chapter number 12 verse number 49 uthi uJesu angizange ukuletha ukuthula emhlabeni kodwa ngize ukuphonsa umlilo. Athi nguthanda kangakanani ukubona sewuvutha. Okusho ukuthi lo mlilo ovalelwe athi mayebhala obhala ungelinye ilanga athi lo mlilo uvalelwe emathanjeni ami noma ngifuna ukuthula akusathuleki ngoba lento ivalelwe. Uthi uJesu senguqedile uthi sekufeziwe uthi sekuphelelisiwe umsebenzi aye uthunyiwe. Mawufunda uJohn chapter number 18 verse number 37 iBhayibheli uthi uJesu lapho ngoba mina ngize ukuzofakaza ngeqiniso. Okusho ukuthi ngamanye amagama ukufakazela iqiniso lika Baba osezulwini esemhlabeni wakufeza uJesu above all into uJesu ayizela emhlabeni ukuba athi mayethe esiphambanweni ukufezile kwaba yinto yokuzosindisa abantu ezonweni zabo. Okusho ukuthi ngamanye amagama umsebenzi ayewuthunyelwa ubaba wokuzosindisa. Athi uJohn bheka nanti iwundlu likaNkulunkulu elisusa izono zezwe John 1:29. Ngamanye amazwi uJesu mayethi kufeziwe uthi kuphelele uthi lokhu baba ngithume khona senguqedile. Ingakho elokugcina elizobe lilandela wabe sehandover nikela kubaba impilo
impilo yakhe. So ngizothi kuwena mbukeli wami ekhaya, ngamanye amazwi siphethe into eyaqedwa eCalvary, siphethe into uJesu ayiqeda yonke eCalvary, noma ngabe yini odlula kuyona. Kodwa into engiyithandayo yile ethi akaqedanga ngenxa yepain, akaqedanga ngenxa yenhlungu adlula kuyona. Uma bembamba, uma bemthwesha umkhale wameva, uma bemkhumula ingubo zakhe kubonakala ihlazo lakhe, uma bemfaka esiphambanweni, bembethele esiphambanweni, azange aqede izimo adlula kuzona, zimenzanga waqeda engaqedanga, zimenzanga waqeda itask ayinikezwe ubaba engazange wayifinisha. Ngizomemezela into kule phasika ethi ungaqedi ngenxa yepain, ungaqedi ngenxa yenhlungu, ungaqedi ngenxa yenhlupheko, ungaqedi ngenxa yezimo odlula kuzona, ungaqedi ngenxa yokuthi ngamanye amazwi kuneyinkinga odlula kuzona. Qeda ngoba umsebenzi owunikezwe uThixo usufinyelele ekupheleni nasegqishweni kwabo. Asiqedi ngenxa yenhlungu, asiyekeli ngoba kunezimo esidlula kuzona, asiyekeli ngoba kunezimo esibhekene nazo, asiyekeli ngoba bengekho abasupportayo, asiyekeli ngoba bengekho abasiweyivela izandla, kodwa siyaqhubeka, siqhubeka noma izimo zinjani, ngoba atsho phala kangcono, ngoba loyo oqalile umsebenzi olungileyo empilweni yakho uzowufeza. Mbukeli wami ekhaya, lo waqala into enamandla uzoyiqeda. Ungayiqedi kanti akakayiqedi yena owayiqalayo empilweni yakho. Qhubeka nokuthandaza, qhubeka nokukholwa, qhubeka nokwenza lokho yena akubizele khona. Sizomemezela ukuthi nakulesi sikhathi, noma kuyilesi sikhathi la khona singahlangananga kodwa sisemakhaya, sizothi kuwena nakusho lesi sikhathi esinjengalesi la khona simkhonza uNkulunkulu endlini zethu, singayiqedi into uNkulunkulu ayiqalile, ngoba lokho akuqalile yena uzokufeza. Ngeke kwaqedwa izifo, ngeke kwaqedwa inhlupheko, ngeke kwaqedwa. Yikho umpostoli Paul athi yini engasihlukanisa nothando likaNkulunkulu la? Athi nakufa nakuhlupheka, athi akusoze kwasihlukanisa nothando likaNkulunkulu. uJesu akaqedanga engakaqedi, akaqedanga pheko, akaqedanga ngenxa ukuthi usekhunyule kwabuka ihlazo lakhe, akaqedanga ngoba izinto iphambana naye, kodwa waqeda ngoba kwasekushaya isikhathi sokuthi itask ayinikezwe ubaba wayeseyiqedile. Yike esiphambanweni sekwenzakale konke, athi kufeziwe, athi kuphelele. Sizomemezela into ethi kuwe lapha ekhaya, ngenzeka usekhaya uyagula, ngenzeka usekhaya ubhekene nezimpi, ngenzeka usekhaya uxakekile, ngenzeka usekhaya izimo iphambana nawe, ngenzeka usekhaya izinto ayihlangene, kodwa ungayiqedi into usimakade ayiqale kuwe, ngoba lokho aqalileyo uzoqeda. Uma yena aqede esiphambanweni ebesethi wasenzela isiboniso sokuthi nathi ladlule khona nalokho akwenzile nathi ngasenza njengaye, okusho ukuthi ngamanye amagama, amen, zonke odlula kuzona ungaqedi kanti awukaqedi. Lokho beqalwe kuwe uNkulunkulu usazokufeza, uzokufeza noma ngabe udlula phi umntana sekhaya, uzokufeza noma ngabe ubhekene nani, uzokufeza noma ngabe ulwa nani. Ungagive up, ungaqedi, ungayifaki full stop, kanti uNkulunkulu